Uma ngothobane lokhulumayo sangoma somoya umphathi wokhubalo sandla sensimbi isigwebo sentambo enhliziyo ebomu zamadoda umdilikatshelwa abathathu uyena-ke lokhulumayo. Namhlanje ngizocela ukuthi ngikhulume noma kunembuzo engibuza wona abantu ukuthi kahle kahle mkhulu uma kuthwaswa ubona ngani kufanele uthwase? Yini eyenza ukuthi uthwase? Uthwaselan. Ngoba umunye usuke ebuze engazi ngempela ukuthi ubona ngani fanele ukuthi uthwase wena ngaphandle kokuthi utshelwe ngomunye umuntu. Ukuthi kufanele uthwase wena ubona ngani? Idlozi leza likutshele ngamaphupho. Uyabona lamaphupho lana okuthiwa uphupha amanzi, uphupha amabhayi. Amanye ayenziwa lawo maphupho. Idlozi liyakutshela ukuthi wena fanele uthwase. Liyakutshela ukuthi uzothwasa, ukuthi nina likutsheli. Sengisho ukuthi abantu fanele ukuthi bavule ingqondo zabo manje, bavule ulwazi labo. Bavule ngabe kanjani? Bavule isintu sabo. Abantu abavule isintu sabo. Umuntu uma ekutshela ngedlozi wena vula isintu sakho ubuyele emumva ubuze kubantu abadala ukuthi lokhu kwakwenziwa kanjani kudala. Isintu asinalo ifashion. Isintu asinayo itechnology. Isintu sisamile ngendlela esime ngayo. Usiko lusamile ngendlela olume ngayo. Noma kuthiwa uhlobo luni lomuntu, usiko lakini lusame kanjalo. Itechnology ayikho sikweni. Sengisho ukuthi namaphupho awanayo itechnology. Namathongo, idlozi alinayo itechnology. Mangithi itechnology ngisho ukuthi yena ushintsho alukho. Lokhu lusame lapho kokhokho bethu. Indaba yokuthwasa isame lapho kokhokho bethu. Engathi umuntu ikhona indlela entsha yokuthwasa. Ayikho indlela entsha yokuthwasa. Uma ekuthwasise ngendlela entsha usuke ungathwasanga. Indlela yokuthwasa elendala nje. Ayikho enye entsha. Abantu njengoba ubona thola ukuthi uyaphuma umuntu ethongweni akasebenzi. Idlozi lakho usuke engalikhuthazanga ethongweni. Kudala makuthwasa kwakuthiwa kufanele uhlale ubhizi noma ungatshelwanga. It's not ukuthi ubhizi njalo ucenta wenzani cha. Kube khona okwenzayo ukuze idlozi lakho uma uphuma lizokhuthala. Abantu base bethi abantu hayi lokho kuyagqilaza lokho kwenzani. Kudala babekwenza kunesizathu futhi babephuma besebenza. Idlozi labo ngoba lalazi ukuthi lo muntu usikhathalele benzani laphana. Yabo ephume asebenza. Sengisho ukuthi ayikho itechnology yokuthwasa. Kusathwaswa ngendlela endala. Yabo sengisho ukuthi ukuthwasa kuyinto engashintshi. Wathwasa ngokushintshiswa leyo nto isuke ingasekho. Wathwasa ngokushintshiswa kufanele leyo nto into engekho. Yikho ngithi abantu kufanele ukuthi umuntu uma ekutshela ngento uyedlozi ubuyele emumva kokhokho ufuna umlando wena. Useshe ukuthi lento yayenziwa kanjani. Ngoba khona abanye abantu
benza ucogudlwa kancane. Khona abanye abantu abathi bayahlola kanti abahloli. Efika umuntu ezohlola, ngizocela ukuhlola lo msebenzi uhambe kanjani. Mese uyawuchaza nokuthi hayi senze kanje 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 kanje. Mese ethi hayi nina nenze wrong, ukuthi umuntu omdala akwenziwa kanjalo, fanele nenze kanje. Kanti usho into eyayenziwe emandulo. Sengisho khona ukuthi isintu asishintsha. Abantu bona izinto zabo zingahambi kahle, sebeshintsha izinto ezazenziwa kudala osikweni labantu. Bonke, ngibala bonke abantu. Angikhathali ukuthi uyini, umuntu nje. Usiko lakini. Njengoba ngithi abanye abantu abasahloli, sebevele bebheka usiko, mese bekutshela ngosiko, wenze usiko into zakho zilunge. Sengisho ukuthi yena usiko libalulekile kakhulu. Usiko alinayo lento okuthiwa imfakelo. Imfakelo ayikho. Usiko lumile straight njengoba limile. Lufanana nenkolo. Inkolo isamile njengoba imile. Angisho ukuthi ngithini. Abanye ubezwe bethi bamba iTV ngikukhulekele. Dala kwakungenziwa. Umuntu wayefika kumuntu othandazayo, ambeka izandla, amkhulekele. Sengisho ukuthi usiko nenkolo isamile yona. Kodwa thina senza okusha. Yabo. Thina sithi siyayithuthukisa kanti siyayibulala. Yabo. Umuntu mayedinga ukuthandazela, kufanele eze azothandazela. Umuntu mayefuna ukuhlola, kufanele eze azohlola. Yabo. Efonini ungahlolelwa nje lokho amanqampu ekukhombisa ukuthi uyakwazi ukuhlola noma umoya wakhe uyadonsa. Lokho makade ekwenza ethongweni, kufanele ukuthi mayephuma akwenze. Ngalesikhathi uthwasa kufanele bekutrain yonke into. Isizathu sokwenza ukuthi uthwase emzini yabantu, ungathwasi kini. Ngisacela ukucacisa le. Isizathu samathonga akudala ayethi ukuyothwasa emzini yabantu ufanana nokulinda, uyolinda ithongo emzini yabantu. Ubuza ukuthi why ulinda emzini yabantu ungalindi ekhaya. Ekhaya khona amathongo akhona. Kwenzela ukuthi lingaphazamisi lamathongo akhona, ngoba lona uzothola ukuthi lizoza kanti alikakagezwa. Kufanele ligezwe lihlambululwe. Yabo. Yilo esuke likukhipha. Kufanana nomuntu mayithi mina ngakhishwa uNkulunkulu ekhaya, wathi angiyolinda entabeni. Yabo. Uyolinda. Ithongo liyakuthatha liyokulindisa emzini yomuntu ngoba wena usuke ungayazi imithi. Liyokulindisa kulomuntu owazi imithi, ozothi uma umtshela ukuthi ngibona umuthi onje mase eyakwenzela. Sengiqonda ukuthi isizathu sokwenza ukuthi wena uphume kini uyothwasa komunye umuzi kuba yileso, usuke uyolinda ithongo, uyolenzela into elizokutshela yona. Mase emva kwakhona mase liyakutshela, likunika igama lona. Hayi ukuthi igama unikezwa ugobela. Hayi ukuthi igama unikezwa amathwasa uhlala nawo. Cha. Igama uyafika lowo muntu ebusuku athi cha, igama lami ngingubani. Shuthi nawe usubani kube kuphela. Sengisho ukuthi igama owayekhethela lona emagameni wena bona amagama amahle wasuyekhethela. Lokho kuwukuganga. Ngizwa kahle. Kuwukuganga. Igama liyafika kuwe noma lifike kugobela. Noma kugobela wakho mayisekhona. Uthi lo mntwana igama lakhe sekuzoba ubani. Ngalesikhathi wena ubizwa ngaleli gama, kubizwa lo muntu osekwembethe. Yilo muntu wena okwembethe manje obizwa ngaleli gama, wena usubizwa ngalo. Awusabizwa ngalelo owaqanjwa ngalo usakhula. Sengisho ukuthi kusuke kubizwa lo muntu noma kubizwa lengilosi wena ekwembethe.
enye into ke esuke mase isha abantu ngalesikhathi lo muntu ezokunikeza leli gama ukunikeza nemithetho okumele uhambe ngaphansi kwawo nengilosi mayifikile kuwe ikunikeza nomthetho ohamba ngaphansi kwawo mhlawumbe ikutshela ukuthi wena one njengoba sengikhona sengifikile mawuqeda ukulala nomuntu uthatha isiwasho mawuqeda ukulala nomuntu wakho hayi ngathi umuntu sengisho bonke abacala sengisho umuntu mawusuqeda ukulala naye uvuka ekseni ugeze ngalesiwasho esithize ithonga lethu uvuka ekseni mhlawumbe sibonela ugeza ngesiqungu bese lithi wena awusadleli esitsheni esifayo usudlela esitsheni esiyinsimbi wena awusayenzi into ethize yabo kahle kahle useyakuhlukanisa nabantu wena usungomunye umuntu yabo usungomunye umuntu sengisho ukuthi yena kuba into ekanjalo yabo manje umuntu onganikezwanga imithetho onganikezwanga imithetho yedlozi gobela uzokuneza imithetho yedlozi uthi idlozi mntanami liphathwa kanje kwenziwa nje lokhu akwenziwe edlozini lokhu kwenziwa kanje lokhu kwenziwa kanje umuntu mayefika wenza kanje wenza kanje wenza kanje umuntu ongathwasanga thina esithwasile simuzwa la olemini ekhuluma ukuthi cha le akathwasanga lo futhi lona akanalo idlozi sangoma nje saqala nje sakhuluma siyasibona ukuthi cha lezi lo akathwasanga lo vele wayithengela amabhayi ngoba kunemithetho umuntu anikezwa yona yabo kunemithetho okokuqala nje mhlawumbe mayifika ingilosi yakho mhlawumbe ethi wena usayigqoka into enemkhono emfishane isizathu sokuthi ungayigqoka into enemkhono emfishane uyayibeka uyakutshela ukuthi mina ngimdala mina ngikhehla ngeke ngihambe ngiveze izingalo yabo ethi mhlambe ugogo ethi mina ngimdala yabo ngeke ngihambe ngiveze izingalo ngiveze amabele usuyogqoka into efika la uthola ukuthi umuntu noma isangoma noma ini useshaya amavest useshaye ini useshaya ini yabo sengisho ukuthi mayenganikezwanga lowo mthetho angagqoka kodwa mayinikeziwe ngeke akugqoke sengisho ukuthi lento yokuthwasa into makuthiwa ubizo ubiziwe mawusubuya awusafani nalabo bantu wena usuphila ngaphansi komthetho wethonga yalo muntu ongimbethe yabo awusafani nabo ukuze njengoba wena befuna ukuthi uhluke bafuna ukunamathela kuwe wena akusewena lo yikho thola ukuthi omunye usethwasile mayesethwasile uma ephushwa umuntu uthola ukuthi umuntu uyamphupha ethi umuntu yazi ngikuphuphile ngesikhathi esithize mangithi mina embize ngeke igama lethonga ephushini yabona mhlawumbe ethi hey uyaphila sibani bani sathoza yabo mhlawumbe ethi uyaphila gogo bani mhlawumbe gogo ulanga uyaphila gogo ulanga noma uyaphila gogo bani noma mangotobani uyaphila bese ethi umuntu hayi angiyena mina lowo muntu uthi wena awakena lowo muntu athi hayi mina ngubani esho igama lakhe elidala mhlawumbe mako kwakugugu noma kubani ethi hayi mina ngubani usibani bani ule mhlawumbe ethi ulapha esigodlweni mawuthi uyafika esigodlweni uthole semuntu yabo ngoba lo muntu usembethwe ngomunye umuntu ileyo nto engiqonda ukuyicacisa ileyo nto engiqonda ukuthi abantu beyibone ukuthi cha lento iyinto ekanje cha lento iyinto ehamba kanje yikho ngithi kahle kahle into ebalekile ebantwini ulwazi
umuntu mayekutshela into bheka phela nawe emandulo ukuthi kwakwenziwa kanjani ngoba isiZulu asikaze sashintsha, usika likaze lashintsha. Yabo, still izinto isenziwa njengakudala, impepho isashiswa, kusakhulunywa, kusanomuntu okhuluma emsamo, kusanani, kusaphushwa njengoba niphupha. Yabona yonke into isasenjalo. Why wena ufuna ukuyishintsha lento, ufuna ukuyenza ngendlela yakho wena oyicabanga ngayo? Yabo, yikho ngithi into ebalekile asifundeni, asitholeni ulwazi, sifide ngolwazi. Ma uyisangoma noma ma unobizo, thola incwadi zezangoma zakudala zomlando, ufunde, wazi. Lokhu uluma uMangotubane, isangoma ezibhulwenye ezinye ezibhula amathambo phatho khubalo, sandla sensimo isigwebo sentambo enhliziyo ebomvu samadoda umthikatshelo wabathakathi. Siyathokoza nabo mkhulu, khanya.